Ezamba phambili indaba namuhla kuphazamisekile ukufunda nokufundisa e-DUT. Kukhethwe ubuholi bomkhandlu Wetheku ihlangene phezulu phansi amahele kwe-ANC ne-IFP. Kanti izofolosa ngamakhosi noShembe eyasendwedwe. Nazi indaba ze-1KZNTV ifundela uphilano kacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina bendlovu enamandla. Sanibonani. Abafundi besikhungo semfundo ephakeme eDurban University of Technology abenza iziqu ze-higher certificate baphikishe ngaphandle kwalesi sikhungo njengoba befuna ke kuqedwe inyanga leziqu abathi kaze basize ngalutho. Simphiwe Mabiko wenza ke iziqu zezokukhangisa uthi kubakhathaza ukuthi ngesikhathi bezobhalisa kabatshelanga ukuthi lezi ziqu ngezonyaka owodwa nje vo. Isikhungo semfundo ephakeme DUT eThekwini kuphoqe ukuba sigadwe abakazidlodlo njengoba abafundi balesikhungo bevuka umbhejazane bavala amasango bekhala phakathi kokunye ngokushawa indiva abaphathi balesikhungo esicoleni sabo sokuba qedwe inyanga uhlelo lokufunda nge-higher certificate. Silana because amamnithu ethu institution ayiwamit. Sizo register, we were supposed to be told at first ukuthi i-course le esiqalayo is an exit course, it's a 1-year course. Now asangatshena manje sithola silana okokuqala baqala basitshela ukuthi kuzo-absorb abantu abawu-10%. Sibaningi ofithi mhlawumbe kuzothatha abantu abawu-50 out of 200 bani. Then abanye bazomele bebuyele emakhaya. So silana sizocela i-management ukuthi izikhalo zethu as ama-students because njengamanje siphelelo line asazi ukuthi from la siyaphi. Nakuba abafundi bebebamba umbhikisho nokuthula kubonakale amaphoyisa ophiko lwe-SAPS ehelesisana nabafundi njengoba ke ebefuna basuke baphele emasangweni alesi sikhungo kwaziseke ibikhona ingcosana yabafundi ebilokhu ibonakale ngeni iphuma ngaphakathi kulesi sikhungo. Usenhlanhla kukhosi wohlaka lwabafundi SASCO uthi ke okubaphatha kabuhlungu isibalo esikhulu sabafundi abafunde bagogoda abahleze emakhaya nokwenza ke labo abaneziqu zonyaka wodwa babe nengebhe yamathuba omsebenzi. If ofarisha i-qualification ngawani uthi laba abantu bazoqashwa ubani yini ezokwenza ukuthi bakwazi ukuqasha abantu abano-1 year basha abano-4 years 3 years. So that's the problem that we are having. So we demand that these students must be attended. These students must be absorbed to a diploma or a degree so that our students azokwazi ukuqhubeka ngoba from 2018 up until today students will never be attended. Iziqu ze-higher certificate zihlanganisa imikhakha eyahlukahlukene ekufaka phakathi accounting, i-IT, i-marketing neminye ke imkhakha. Kanti ke nezizathu ezingadala ukuthi umfundi agcine seqoka ukufunda ngaphansi kwalesi certificate ziningi okufaka phakathi ukugcwala kakhulu, ungabe nenani elanele lamaphoyinti nokunye ke okuningi. Ukhusi uthi ke sekuphela iminyaka emine belwa lempi kepha inyuvesi iyithele ngabandayo. Iyona faculty esinenkinga nayo i-faculty of management science. Iyona eofarisha ama department anale qualification. Iyona kakhulu ene majority ama department. So ke iyona futhi esinenkinga nayo engafuni ukuthatha ama students. So bebelo besitshena ngelokuza ngepolice ukuthi ipolice ayibavumeli ukuthi bathathe ama students. So but la kwi-accounting and informatics accounting or IT la kwi-faculty accounting and informatics every time basuke bene-plan ukuthi bawathatha kanjani ama-students in past years. So ke manje umbuzo wethu ukuthi uma i-IT kwazi ukuwathatha ama-students wawo kodwa futhi kubhalwe ukuthi ipolicy ithi asikwazi ukuwathatha ama-students ikwenza kanjani i-IT. Lo mbhikisho uqhubekile nasesingeni Ndumiso eMgungundlovu nalapho ke abafundi beqhubekile nokuyigqoba. Lolo ongumqondisi e-DUT u-Alan Khan estatementini asithumelele ithimba lezindaba udalule ukuthi lesi sikhungo saxoxisana nobuholi babafundi sathembisa ke ukuthi sizobamukela abafundi abanalezi ziqu lapho ke kuvuleke khona izikhala. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Uhlelo kwesibili namuhla umkhandlu Wetheku kuzokhethwa ozokuba ke imeya kanjalo nesekela lakhe emva kokuhlehla ngomsombuluko kulona leli sonto. Ngomsombuluko leli sonto uhlelo lokuhlala kwalomkhandlu nokukhethwa kobuholi kwaphazamiseka kulandela ukucima kagesi enkundleni ezemidlalo eMoses Mabhida khona eThekwini. Kuba umzukuzuku osukwini namhlanje ngesikhathi sekumele kuqale uhlelo lokukhetha ozoba umeya kumasipala waseThekwini kulandela ukuthi ngosuku langomsombuluko kwaphazamiseka ngenxa yokucima kagesi endaweni kwakubanjelwe wona lo mcimbi enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida. Namhlanje ngokwehhovisi likaSomlomo
umcimbi wokukhetha umeya kanye nosekela wakhe ubusubanjelwa e-ICC okuyilapho bekade sekuqhubekela khona okuthe kwahlaluka ngaphambi kokuthi kuqale uhlelo lokukhetha kameya kube nombango omayelana nohlu lwamakhansela okuyiwona abekumele avote osukwini namhlanje njengoba amaqembu aphikisayo ebebekade efuna uhlu lwamakhansela angaphakathi ukuze zoba nesiqiniseko sesibalo samakhansela ozovota. Namhlanje kuthuke abaningi ngesikhathi we-ANC eseveza uhlu lwabantu lwamagama okuyibona babaphakamisayo nababesekayo ekutheni bangene esikhundleni kwabe sekuvela negama likaPhilani Mavundla ongumholi we-ABC njengoba imbiko ibiveza ukuthi uthenjiswe isikhundla sokuba ngusekela meya njengoba ngomsomluko ubekade engumuntu okuyena ohola laba bamaqembu amancane okube sekushiya umbuzo mayelana nezibalo zamaqembu amancane ukuthi ubona ingaba asemikephi mayelana nabazomvotela ukuba umeya. Ngesikhathi usomlomo uThabanyawose ememezela imphumela, umxolisi khawunda we-ANC uthole amavoti angu-113 wasekuthi uNicole Graham we-DA wathola angu-104, amabili amosheka. Isikhundla sikasekela meya besiphakathi kukaPhilani Mavundla we-ABC kanye noMdunkosi we-IFP. Ngude Bohosibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngise-ICC eThekwini. Umhlazi wezombusazwe eNyuvesi kaZolongo uDokotela uZakhele Shamasi uthi isivumelwano somshado phakathi kwe-IFP ne-ANC kwasekuqaleni okwakubonakala nje ukuthi isivumelwano esingekho yayikhohlisana ehlomile. Lokhu ke kuza ngemuva ukuthi iningi lomasipala beshayeka indiva leyo ukuthi uma ngabe iqembu le-ANC linamavoti amaningi bekumele balidedele liphathe lo masipala kanjalo kwenzeke nokunjalo futhi ku-IFP. uShamasi ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV uthi njengoba i-IFP isebenzisana ke namaqembu amancane ukukhipha iqembu le-ANC akaboni lobudlelwano uzoba nozinzo ukuqhubeka isikhathi eside kodwa ngenzeke sibone sokuba ke nezinguquko ezenzakalayo ezifana noginqigonqo okushintshashintshwa kwezimeya. Njengoba ke omasipala bahlukene bebekwa ngokusemthethweni ubuholi kanye ke namakhansela komasipala muningi komzulisiswano phakathi kwamaqembu nalapho kube kubangwa khona ukufaka kanye nokukhishwa ke kwamakhansela. Umasipala omhlathuze ungeminye komasipala bayisibonelo salokhu njengoba kuze kwakhala ngisho iqupha kwelinye lamalungu e-ANC lishaka ke ilungu le-EFF ngemnxa yokungasiphathi kahle kwamanye amalunga e-ANC. Kaphambilini kobuholi be-Inkatha Freedom Party uVelenkosi Nhlabisa wamemezela ukuthi lapho iqembu le-Inkatha linamavoti amaningi khona kumele kube yilo ke elizohola lo masipala kanjalo ke ne-ANC uma kuyilo linamavoti amaningi kube yilo lizohola ngokudedelana. Konke ke lokhu ubukake kabanye omasipala bekushake indiva njengoba besebenze namanye amaqembu ukuvota ke bekhiphe i-ANC. Umhlazi wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamasi uthi ke lesi sivumelano kwasekuqaleni nje lamaqembu ayekhohlisana ehlomile. Isivumelwano esibe ugqiqi leso esipronounce noma esikhulunywe umholi we-IFP wabuhlabisa. Hawu kwiqiqi mase kwenzeka sesibona kukomasipala bathila akusenzeki lokho akusimangazanga vele ngoba chaza ukuthi vele bakho ikhohlisana ihlomile akusibona abantu ikati nempaka i-ANC ne-IFP kakhulukazi kulesi sifundazwe baqale kwashiya ukuthi hayi ngaphandle kwesifundazwe lezi bawobambisana kodwa hayi esifundazweni saKwaZulu Natal. uShamase uthi konke ke lokhu okwenzakalayo komasipala ukufanisa nje nomdlali wezepolitiki kuye ngokuthi ke liphi ke iqembu ngaleso sikhathi nokuthi ke lisuke lifuna ukuzuzane ngaso leso sikhathi. Ukukhaza khona ipolitiki umdlalo umubi kabi ongcolile kanti futhi asikho isitha sangunaphakade alikho ikati nempaka elingunaphakade kanti futhi akukho umathandana ongunaphakade kwipolitiki umdlalo nje wangaleso sikhashana kuye ngokuthi ubani ufuna ukuthola ini ngaleso sikhathi. Odabeni koluthinta ukusebenzisana kwamaqembu ahlukene okuholeni komasipala owodwa uShamase ke uthi ke akakuboni lobu budlelwano buzosebenza isikhathi eside uthi ke ngamele sikulindele ukuthi ke kusazoba khona ungaboni ngasolinye nokunqubuzana okunye ke kugcine kuze kuholeleni ukuthi ke kushintshwe izimeya. Umshado lo ongemuhle kahle umshado wamaqembu amancane umshado wamaqembu futhi alwayo nane inqubo mgomo engafani
manje umshado esingeke sisho ukuthi singawethemba ukuthi ungahamba isikhathi ibanga elifika kuphi ngoba abantu abangafani futhi nje kunokungazwani okuningi kakhulukazi ngendawo yeland. IFP ithi expropriation without compensation, IFP ithi cha asikhonza indaba ye-compensation. Manje kuzohamba kube khona ukungqubuzana lapho mase kufanele abantu ngoba i-EFF yaziyo ngokuthi inokuthi abantu abahambe bayongena endaweni bathathe iland bavele bayithathe nje bahlale. Manje i-IFP ngeke ikuvumeke lokho, kodwa ke manje asibuyeleke ekutheni into ezofika phi lo mshado. Asithembe nje asibeke ngokungaphezulu ukuthi sekuyoba khona i-divine intervention, uNkulunkulu oseyosiza ukuthi lo mshado uqhubeke uphele iminyaka emihlanu, kodwa asikulindele ukuthi ube khona ukungqubuzana nama walk out nokubhidla kwemishado okungenzeka ukuthi ungaphindi iminyaka emibili sekushintsha imeya futhi akusayona iqembu elithile sengeqembu njengoba sibonile lapha ko Nelson Mandela, sabona futhi nakoThwane nalapha ke futhi singayilindela into enjengaleyo. Lezi izindaba zo1KZNTV, mina nginguSamkeliswe Ngqulunga, ngibika ngisembhangeni. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Imeya entsha kamasipala waseNdwedwe uSemfeka uthi bazosebenzisa imicimbi yamakhosi kanjalo nezinkonzo zebandla lakwaShembe okanye lamaNazaretha ukubuyisela umasipala kubantu ngenxa yokuthi indawo ezakhelwe umasipala zingaphansi kwamakhosi, futhi ukholelwa ke ekutheni ngokwenza kanjalo bazobe bexhumana ngqo nomphakathi ukulalela ke imfuno zawo. Umfeka kusho kanjena kwabezindaba ngemuva komcimbi okugcotshwa kwamakhansela nokukhethwa kobuholi obusha balomasipala emcimbini obubanjele enkundleni ezemidlalo eNtsuze. uSamuel Mfeka ukhethe waba umeya omusha waseNdwedwe. uZandile Siweti waba ngusekela wakhe, kwasekuthi uMduduzi Cele waba ngusomlomo kuwona lo masipala. Lo masipala okusuka ngo-2016 kuza ku-2021 ubukade usezandleni ze-ANC nanjengoba namhlanje ubuyele kuyona i-ANC. Ekhuluma nabezindaba umeya omusha uSamuel Mfeka uveza ukuthi udaba lokulungiswa kwamanzi noma lokusetshalaliswa kwamanzi endaweni yaseNdwedwe luzoba seqhulwini njengoba bezongena ehhovisi. Waqinisekisa ukuthi nokusetshalaliswa kagesi njengoba seku-95% bazoqinisekisa ukuthi lesi sikhathi abazosingena baqedela ukusetshalaliswa kagesi. I-priority enkulu kakhulu into yamanzi lesikhuluma ngayo. I-administration ekade ikhona isebenzile inhlaka ikagesi seku-95% ekuthumeleleni ugesi abantu baseNdwedwe, okusho ukuthi sisalelwe u5% kuphela ekutheni sikwazi ukufakela ugesi bese silungisa into yamanzi. Uma siqeda ke ngento yamanzi, into zemigwaqo ke into esiqhubekayo sisebenza kanjalo senze sure ukuthi ke iNdwedwe iyakwazi ukuthola imigwaqo ekwazi ukuyixhumanisa nabanye omasipala abaseduze nayo. Umfeka uqhubha ngokuthi njengoba izindawo eziningi zaseNdwedwe ziyizindawo ezisemakhaya futhi ezilawulwa ngamakhosi, bazoqinisekisa ukuthi basebenzisa imihlangano yamakhosi ukuxhumana nomphakathi. Sizibophezela kakhulu ke njengomkhandlu waseNdwedwe ekutheni sixhumane nabantu ukusebenzisana ikakhulu nosomlomo omusha okhethiwe uMagaye ekutheni sikwazi ukubuyisela siyoxhumana nabantu ngokwama structures ethu ke whether ama IDPs wameya noma ama IDPs kaSpeaker sizosebenzisa lezo inhlaka, kodwa kakhulukazi ke umkhandlu waseNdwedwe umkhandlu olawulwa kakhulu ngabomdabu noma omningi kakhulu, ingcenye enkulu kakhulu yaseNdwedwe umsemhlabeni wamakhosi. So sizoqinisa kakhulu amaxhumana ethu ukuxhumana nobuholi bendabuko, kanjalo ke nokusebenzisana nezinhlaka ezikhona kungaba amasonto njengoba nazi ukuthi sinanamanye amabandla amakhulu kakhulu la eNdwedwe. Umfeka ungena esikhundleni besikade siqhoqhobelwe uNkosinathi Chili obekade ngumeya owangena, kanti usomlomo lo musha ungena ezicathulweni kaKhonza Ngidi yena namhlanje othole isikhundla sokuba ilungu lesigungu esiphezulu. uZandile Siweti yena ukhozibuye kusona lesi sikhundla sokuba ngusekela meya. Ngude boHosibisi wezindaba ze1KZNTV, ngibika ngiseNdwedwe. Unobhala wenhlangano yamadoda ehlanganisa abefundisi iDurban Men's Forum uMbongeni Magagula uthi bazosabalalela isifundazwe sonke sikaMthaniya benza izinkulumo ngxoxo namadoda ukuze ezokhipha ingonyuluka ngokuhlukumezeka angabhekana nakho okugcina kube nomthelelo ongemuhle nasemakhaya. Kulomhlangano amadoda obuseThekwini kuqhame kakhulu kuwona ukuthi amadoda ayifihli inkinga zawo ukugcina kwenze abake nesihluku emphakathini kanjalo nasemndenini yawo. Inhlangano yabantu besilisa iDurban Men's Forum ithi umphakathi kanye nemndeni sekuyisikhathi sokuthi bambisane ukuze kuzoncipha izigameko zokuhlukunyezwa
kungabhekwa ngokuthi kwabesifazane, izingane noma ngokobulili. Ngempela sonto izwe lonke belikade libungaza usuku lwabantu besilisa nala kubonakale khona imicimbi eyahlukene okubalwa phakathi nokahulumeni wesifundazwe iKwaZulu-Natal obubanjelwe endaweni yaseMbombolo. iDurban Men's Forum nayo ayisalanga ngaphandle njengoba ibisingathe owayo umcimbi elokishini lakwaMashu. Okufike kwagqama kakhulu kulomcimbi ukuthi abantu besilisa basakufihla ukuhlukumezeka kwabo. Sifuna ukusho nje kakhulu sifisa ukuthi amadoda abe responsible, amadoda abe accountable, amadoda abakhona empilweni zeingane zabatwana babo, and okunye futhi amadoda awaphumela obala angayifihli into yokuhlukumezeka ngoba maningi amadoda ahlukumezekile kodwa afihla ukuthi ahlukumezeka. Ilo mlayezo kakhulukazi nenhloso nqangi yalolu suku neyalokho kuhlangana kwamadoda ukuthi namadoda ayahlukumezeka and namadoda ayababa ahlukumezi ngenxa yokuthi isimo asuke suka kuso asibaphoqile ukuthi bagcina sebehlukumeza. So sithi namadoda ayahlukumezeka nawo futhi agcina sebaba ahlukumezi kodwa indoda ayingathatha ukuhlukumeza bese kuba yibona ukugcina kusekuba sekhanda. Sithi indoda ayibe ingxenye yempilo yomntwana futhi ayibe accountable and responsible kwi society. Umafiki Dube oyisazi ngokunakekelwa kwemndeni uthi kubalekile ukuthi abantu besilisa babe khona nasezimpilweni zabantwana babo ngoba lokho kuba nomthelela ongemuhle ekukhuleni komntwana. Ucwaningo liyasho ukuthi imindeni eminingi eSouth Africa almost 70% ukhulisa izingane ngomzali ongabodwana bengasekho abazali ndawonye. Sifuna ukuthi ke asunqande lomkhuba ukuze izwe lethu libe khona. Mase abantu abakhulisa izingane ndawonye asikhulumi ukuthi abantu abaganani kodwa sithi umuntu akabe present as a parent empilweni yengane to avoid isociety dysfunction, to avoid chronic depression obasenganeni. Post that ube khona na umuntu esemdala kube umuntu ongekho regulated emotionally. So sizothi sakhisizwe namhlanje sisakha ngobaba. Kusenjalo unobhala walenhlangano uMbongeni Magagula uthi kusuka manje kuya phambili sebezoba nezinhlelo ezifaka wonke umndeni ukuze kuzotholakala umnyombo wezenzo zokuhlukumeza. Ukusuka manje sizohlela olunye uhlelo la khona sizothi it's a family house. It's a family house discussion. La sobiza ubaba sibiza umama, sibiza abatwana. Ukubona ukuthi umnyombo walento yini. Ngoba egcineni kosuka asikwazi ukukhuluma nobaba singazi umama uthi side lakhe lithini. Asikwazi ukukhuluma nobaba nomama singalazi side lengane. Sizokwenza into esibiza nge-family house discussion whereby sizobiza zonke lezi inhlaka. Sizohlala phansi sixoxe sibuke ukuthi i-society singayilungisa kanjani noma singeke siyilungise complete kodwa the little that we can ikiloko esifisa ukuthi sikwenze and singenelele empilweni zabantu. Nathi asiwona ama-experts kodwa kukhona abantu asebe experience lezi zinto endleleni esifisa ukuthi bephumele obala ukuze besize laba abangakangeni basize laba sebephakathi abangazi bazophuma kanjani lezo nkinga. Ngudebokho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiselokishini lakwaMashu eThekwini. Owesifazane osemusha ophila nokukhubazeka waseMarian Hill eThekwini uthulile Mcasa uthi basabhekene nengcindezi okucwaseke kakhulukazi lapho kuvela khona amathuba omsebenzi kanye ke nokubukelwa phansi ngenxa yokukhubazeka kwabo. Umcasa usho kanjena ngesikhathi kabesikhwama esingezi inzuzo esibizwa i-Development is a Key to the Disabled Society icobelelana ngolwazi nabakhubazekile iqwashisana ngokucwaswa kwabo emphakathini nasemndenini. Njengoba inyanga kaLwezi ithathwa njengenyanga yokuqwashisa nokugqugquzela ungacwaswa kwabantu abaphila nokukhubazeka, isikhwama esingenzi inzuzo i-Development is the Key to the Disabled Society sisingathe isigcawu sokucobelelana nangolwazi kwabakhubazekile. Omunye wabethamele lolu hlelo othulile Mcasa uthi ke kuyabakhathaza ukubona besaqwaswa ngenxa yezimo zabo. Thina ukuthi nje asikhubazekile abantu bafuna bastreet ngokuthi sabantu siyafana nabo hayi ukuthi asifani nabo. Engifuna ukusho ukuthi nathi ngicela manje makuphuma imisebenzi cala sibasibhekelele abantu bangabhekeleli mhlawumbe abantu abanezinto nathi nje basikhubazekile nathi siyayidinga ethi imisebenzi futhi nalabantu la mhlawumbe nje mhlawumbe makuphuma ama program kuthathwa abantu abakhubazekile abathathwa nhlobo. Uthiwa thina sikwazi ukwenza izinto kodwa nathi lapho khona izinto ngizothina ukukhubazeka kuhlukene kaningi ukukhubazeka khona mhlawumbe umuntu okwazi ukwenza into kodwa enye angakwazi. Ngicela nathi basibonelele njengabantu besiyacela nje.
phakathi kobe kudingidwa iqhaza elingabanjwa yilabo abakhubazekile emphakathini abaphila kuyo. Izingqinamba ke ababhekana nazo usuku nosuku kanye nokuhlomiswa kwemndeni yabo ngokumele ke bakwenze noma bangakwenzi. Unomathemba Khumalo ongumgcini mafa kulesi sikhwama uthi ke bazama ngakho konke ke ukufula abantu abakhubazekile njengoba ke kubonakala igebe ikakhulukazi kwezemfundo ukubona. Abantu abaningi abazi ngama-organization, abazi ukuthi enzani, asizaphi, kanti thina si-there-for ukusiza i-community, especially abantu abakhubazekile. So sifuna sazi ukuthi umuntu uma enenkinga nayo uyibapha abantu angakwazi ukuxhumana nabo. Since singama-funders mina no-Precious Dube, ithi sowuthiwe sibona emgwaqeni and asibona abanye abantu abakhubazekile. Lokho asikuthandi, sifuna ukubona ukuthi in future kube nomuntu oyileader while ekhubazekile. Udaba lokufihlwa kwalabo abakhubazekile imndeni yabo isabukeka ke inkinga enkulu njengoba usihlalo walesi sikhwama uPrecious Dube ethi lisabaphethe kabi nosekholele ke ekutheni baqhamuke neqhinga lokusungula ekhaya lapho ke bezogcina khona abakhubazekile abangaphathekile kahle emakhaya. Asikho happy kakhulu uhulumeni kungathi thina usibuyisele esidini njalo makunezinto nje ethinta abahlali base South Africa thina sihlezi sisala ngaphandle ngaso sonke isikhathi sabantu abakhubazekile and asizithola insiza zethu. Siyafisa ukuthi sakhe i-home for abantu abane-disability ngoba imost yabo emakhaya bakwazi ukubanakekela ngendlela ekuyiyona, especially laba abafaka ama-nephews ba-endapha befa ngesimanga sama-pressure sores, abakwazi ukuthi atreatwa kanjani emakhaya. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngeSithekweni. Inhlangano ebhekele isifo somdlavuza kuleli cancer isinxusa amadoda kubahlolele umdlavuza wezindlala zesidoda phecelezi ngolasemzini prostate cancer ngoba uhlasela kakhulu amadoda aseneminyaka esukela kwengama-40 kuya phezulu futhi amadoda amadolo nzima ukuya kwabezempilo. Sonhlala kahle kule nhlangano Sithabile Mtolo uthi impawu zalolu hlobo lomdlavuza kuba ukuphuma kanzima komchamo kanjalo nezinhlungu ezingajwayelekile eziba seqolo. Inyanga kaLwezi ihlonzwe njengenyanga ukuqwashisa umphakathi kakhulukazi amadoda ngesifo somdlavuza owenzeka kuyindlala zesidoda phecelezi ngolwasemzini prostate cancer. Lolu hlobo lomdlavuza ngokusho kwabenhlangano ebhekele isifo somdlavuza cancer uhlasela kakhulu kamadoda asukela kwiminyaka engama-40 ukuya phezulu. Umuntu wesilisa unamankwahla kena la ngaphansi, so umdlavuza wendlala yobunjini. uNovember usiyaye futhi siubize ngoMovember ne masithi Movember sibeka lo emphambili for men. So uNovember focuses kakhulu on men's health. Masithi men's health we are referring to izinto or izifo eziphathelene nabantu besilisa. So sifocasa kakhulu ekutheni siyafundisa kakhulu abantu besilisa emakhaya ukuthi abazazi izifo ezande kakhulu kubona basukumele if ukuthi khona abakubonayo ongekho right kubona. So that is why ke size sikhuluma nange prostate cancer okuyona ehamba phambili kakhulu kumuntu wesilisa ngokwezifo zomdlavuza ekutheni umuntu angayithola leyo cancer leyo. Kulula kakhulu ukubona impawu zomuntu osenalolu hlobo lomdlavuza. Ithatha isikhathi ukuvela ukubonakala, however izinto ezivamile ukubonakala ngazo mase ithe ayivele kube ukuthi mhlawumbe umuntu achame umchamo osheshayo. Mangithi osheshayo I mean ukuthi njalo wena uzofuna ukuyochama, uyabona, mhlawumbe let's say ebusuku uzovuka more than 6 times uvuka uyochama as umuntu wesilisa ufuna ukuthi nje uhlezi uye toilet, phinde kuphe umchamo ophuma igazi nawo futhi kuyaye kubandakanye futhi nokuthi mhlawumbe ngaba i-prostate cancer. Phinde futhi kube ukuthi if ukuthi umchamo wakho kunzima ukudedela nakhona futhi lokho kuyaye kube amanye ama-signs. Ngokusho kaBhekethemba Sitholo kaqhikazi kwaNongoma enyakatho nelekamthani yolulama kulomdlavuza naye kuphinde wagcizelela amadoda ukuthi ahlolele lomdlavuza ungaze usabalala kakhulu emzimbeni nongayikudaleka ukuthi kube umqansa ukuba ugcine welaphekile. Sukela neminyaka u40 funa kanye ngonyaka noma kabili ngonyaka wenza ukubizwa kuthiwa uye kudokotela ukuthi ucela kwenza iPSA ukuze ubone ukuthi unayo i-prostate cancer noma cha kuyokusiza lokho. Ngangenalo umnulwazi lezo zinto zonke lezo. Ngufunda base ngiphakathi ukuthi ante kufuneka umuntu ehlisa aqale ku40 years manje ngoba sometimes i-cancer genetic kwesinye isikhathi ibangelwa ukudla esikudlayo, ama-processed food,
anamthelela ekuthena abantu bagcina sebedevelopa i-cancer ngisho ungekho umlando wayo ekhaya. ISANCA inxuse ukubambisana nomphakathi wakuleli ekunqandeni lesi sifo njengoba kingeke iphumelele empini yokunqoba lesi sifo isebenza ngayodwana. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 15.83 cents kwi-dollar laseMelika libe ngu-21.18 cents kupondo waseBrithani libe ngu-17.80 cents kwi-euro yase-Europe kuthi intengo yegolide yona ibe $1,792.88 cents ounce kuthi intengo kwelo ngahluziwe ime $82.31 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo wezimpofane eKaizer Chiefs osephenduka ukudla kwebhenji uKaren Barkers kubika ukuthi akaseneme ngokweqoka ijezi naturena nokwenza kaqina amahlebe zokuthi angasaphume ngomnyaka afika ngawo kuleli qembu lezikashintsha Guluva. Barkers udlale imidlalo engama-21 wayiqeda ngesizini yakhe yokuqala kuChiefs kwathi ngesizini elandela lapho wadlala engama-24 kanti imuva nje usefaka sekusela amanenjana nje umdlalo uphele nokwenza kafuneka ukuhamba kuleli qembu ekhala ngongasitholi isikhathi esanele sokudlala. Iyaqina-ke imbiko ukuthi angase kabuyela ukuyodlala e-Australia ukuyizwe lakhe yize noma azalela eThekwini KwaZulu-Natal. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendeleko osukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejama ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda ayisaba ukuyehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla hlangabeze kusasa ngesikhathi esifanayo.